Action. Bafu. Yazi bafo mina bengingacabanga ukuthi usazobuya. Busihamba isikhathi eside kabi. Bafu, ungilalela kodwa? Bese ngihambe isikhathi eside kabi. Sekuyahlangana manje. Angikho mina ngisegolweni uyayitshalela la. Bafu, ubuya manje. Uhamba iminyaka esikhombisa bafu. Iminyaka esikhombisa unonkosikazi la ekhaya. Bafu uyakhumbula ukuthi ngiyindlalifa la ekhaya. Kuneyinkomo kufanele inawo la ekhaya. Zonke lezi zinto bebheke ubani ungekho bafu. Thambele. Bekunzima eGoli. Kodwa lokho akusho ukuthi kunika igunya lokuthi uphendukele umngane. Iyona nto le engilethela njengamanje. Mina ngazi ukuthi ngishiya umngane. Umbhekele. Hayi ukuthi umbhekele ngale ndlela. Hayi ukuthi umbhekele ngale ndlela owenzeka. Hayi ngale ndlela le hayi nyana. Hayi ngale ndlela. Bafu. Ayikho into ekwatisayo la. Ayikho into ekwatisayo bafo. Mina ngahlala phansi nomama bafo. Ngahlala phansi nomama bafo. Ngakhuluma naye ukuthi wena usuphungula isikhathi eside. Umama wangitshela ukuthi nazi ingane yabantu iphume ngaphandle. Befanele ukuthi mina ngingene. Befanele njani? Ahambe ngaphandle. Ola nami imadoda. Ngikhona. Sithembe. Bengithi ukuthi wena umfowethu siphuma esandlinye lika baba. Ungazongitshela ukuthi ngibhungukile 7 years ngisegoli. Anizange naze nangicinga. Bengifini. Isona zathe bese sihle ukuthi wena kanjani ngiphila. Bafo azange sithuthe la ekhaya. Lokho hamba washiya sila. Uyabuya sila. Le yandla sikuyo noma le yandla akuyo inkosikazi wakho. Uyayazi? Lezi ngane owayishiya zisancela bafo. Zisebeleni. Uyayibona ingane namhlanje? Wena usegoli. Lalela last Sithembe. Ngiyazi ukuthi lo mfazi engamletha la ekhaya ngamletha ngamandla kaBaba. Kodwa lokho bengakuniki igunya lokuthi wena uye uphume uyozibonela ngokwakho intombi. Ngangiganelwa wena mina. Amanyala lento enenzile. Wena nomama nenza amanyala emzini kaBaba. Ubaba engavuka ethuneni engabona yonke lamanyala eniwenzile. Ayikho into engizoyikhuluma mina bafu. Ayikho into engizoyikhuluma nawe mina bafu. Into engicathi kufanele yenze ilungele wena. Thatha impahla zakho ubuye lapha. Thatha impahla zakho ubuye lapho vela khona. Lalela. Ngisayinkosi. Wena uyisigcino la ekhaya. Lokho ubona ngifile bafu. Lokho ubona ngifile. Yonke into la ekhaya ibhekwe yimi ungekho. Yewe.